namhlanje angikaze ngidle, angaze ngiphuze amanzi, angazi umzimba wami uzophila ngani. Kaze nga-right shame ngathi ngingakhuluma isiNgisi. Ngiyahalela-ke shame ukhuluma isiNgisi but yalazi udaba. Angiyidlali leyo game. No, thank you. No. I'm so good. Waze ngalamba yezwa. Block. Uyaphapha nechithe etshwamile. Nale eruji yakho le magic. Uyayikhumbula lento le egcotshwe emlomeni le kuthiwa i-magic. Uyaphapha nale chithe yakhe magic. Nale red lipstick yakhe kodwa magic le yakhe. You little. Uyaphapha. Kingakho uyaphapha nechithe. Where's the savannah today? Angiphuzi kulezi insuku ngisagqoka amagamethi kanje. Ngisafaka ama-western kanje. Khohlwa mntaka baba. Ngizoyithatha lento le ingathi ngiyafasta. Yes. Uyaphapha nechithe yakhe soft red. Angitsheli mina ke ichithe soft red. Masumlomo wakho ugcobe i-magic. Akathenge ngisho into yokugcoba umlomo right. Ugcobe i-magic. Fucking asshole. Yo, uyangikhipha kodwa ulona kwi live uFriday uyangikhipha uFriday kwi live. Today how are you gonna survive Montana? Ngikhohlwe ukuthenga ama-cookie. Kuphi kanti ukudla kwami? Ngikhohlwe ukuthenga ama-cookie. Ngizobona ngizoxoxa ngidanse. Mina ngiyayidansela-ke eklabhini. Lento leyo libele lihlala phansi liboya amakomedeni. Ngizoyenza le koJemeli. Akona koJemeli lapha. Seklabhini lapha we need to. Zunku. Ayiwa lonto. Iseli Blackberry way. Engathi ngizoyenza iseli Blackberry way ngibele ngenze everything ibe 30% off. Dayise yonke into ngiphume ngipahlena ngisafuna udayisa impahla. Khathele. Dayisa sonke stock 30% ezinye zizobo 40% off. Yeah. Ne? Maybe I should do that. Namhlanje ngizazi ngizogqokani ngizobona nje ngiyathanda ukutatazela ngo last minute. Ngithi nje oh my god. Do you do cocaine? Hayibo babes. Ngimuhle kabi for cocaine mina. Ibo. Ungalinge nje angizenza idakamizwe enjalo. Mhlawumbe the least I could do is smoke gwai. Khona la ngihalela khona ugwayi kawodwa. Ngine stress, cishe ngishayisa imoto yami. Ngiyawubonga umjolo mina guys. Ngathi uthando was smoking. Ngathi Thando ongibhemisa manje lo gwayi wakho manje. Uthi uthando no all you need ngithi hey John later ikhanda lami lizo explode. Kawubhema ugwayi. Don't say that. Ayibo siyayifuna iBlackberry way. Iyang stress iBlackberry way, imali yeBlackberry way ihamba kancane. Cocaine? No, I don't do cocaine. Sorry guys, I do not do cocaine. And girls that do cocaine can judge. Yes, iyabiza, whatever. Oh, iyabiza. Ngiyajudge. Hayi mina ngiyakujaja mfana. Angifuni nje ukugasho ngiyakujaja. Ngikujaja ngayo yonke into ekhona kumina.
ngiyakujaja mfana, ngikujaja ngayo yonke into ekhona kumina nje, everything. Ubani lo? I wasn't paying attention, ne? Sengikhohlwa ukublock. Oh motherfucker. Yo, kodwa namhlanje ngathi ngiwe good mood, yazi ngathi ngiyanqena ukublockana, yazi. Okay, mhlambe khona oyedwa ozosalela kodwa. Ufuna oyedwa nje ozosalela just because kumnandi nje ukublockana. Kumnandi. Awufuna ukuba usiya, angifuni ukuba iphara shame, angithandi nje guys. Ningayenzi into yokubhema ama drugs cha. Phuza utshwala, mina utshwala ngiyaphuza ke. One thing engikude kuyona ke. Phuza utshwala. Hayi ngiyankunka ke, ngiyongenza lutho. Ukudla kwami. My food. Where is my food? Hayibo, bangalinge yini? Hayibo bangalinge yini bangikili? Hayibo ungayisho leyo nto. Hayibo. Kuyobasiza kubasebenzeli. Kuyobasiza. You still going out? Yebo, ngizophuma ngo9:30 because I'm going to akuyona opera guys. Kade ngithi opera opera. Uthe bathe i-opera, it's not opera. Yezwa nani ngazi. Kade ngibuza ngithi is it opera or opera? Kuthiwa angintshela ukuthi kuthiwa it's opera. Okay? Today I'm getting high on cookies. Now my drugs are out in your my cookie. Yeah. Angazi ngangwafake ngiyakhumbula ufuna ngabahlele kitchen guys ngangijudge. But khona la ngangiphuma khona emzini yabantu. Enkathi ngisahamba kakhulu imizi yabantu. And ngawafaka somewhere kulama paper bag ade ngihlala ke emzini yabantu shem ngiyayivuma. Yo, ngirun nose ke bazozibathi ngidla cocaine jazz. Yini le? Aba makhukhi ami. Mhlawumbe u-Antifa. Wow! uNkulunkulu emuhle njalo. It was nice doing business, ne? Bye-bye. Okay, so back to what I was saying. This could be yes, but you're playing. Okay, mele ngifinye kodwa. Mele ngiwadle manje khona ezokhipha manje. Mwana ngoba ngiyazazi idakamizwa zami ukuthi ngizibekephi. Uthi yoyo in wena siphe love. Ama cookie ama drugs. Sidla ama drugs. Sidla ama drugs manje. Usibawa expire nje. Ibhalwa expiry date best before 2025. Ningathi ngidla into expired ngoba ngiyanazi nina ave ndabana nina niyathanda ukundabana. Uyabona? Buka 2025. Noma ngiqala ngidla ukudla kuqala. Qale ngidle before ngidla idakamizwa noma ngidla idakamizwa kuqala. Hey, ngibambezela manje. Okay, ngicela advice ngiqale ngidla idakamizwa. Wow. Akhona u4. Tada. Okay. So for my brother, I tried those yesterday. Ayibo ngiyazazi mina lezi idakamizwa kutshela phela angidli into engayijwayele.
And it's 200 grams. Wow. Won't you stay? Won't you stay by me? I just need a little more time. I just need a little more time with you. Okay, I must eat first. But, buwa, ukubona imuphu utshwala. Mulambili, utakwanganani. Manje mina manje bengase ngithi sidakamizwa like idakamizwa eziwu-2 la amakhukhi ngithi 1 2 manje on empty stomach ngithi ga we ngeke ngenze lutho cabanga ufaka isigqebhezana namhlanje singaka nesikibhe esikhulu kodwa nesikibhe esikhulu mase ngifaka ama-heel anginama-butter black ngawashiyaka lo mngani wami loyoyana omunye manje sisakhulumisana omunye my ex-friend ngabe ngifaka wona manje ngithi sigqebhezana ngesi stalking leso sigqebhezana asiveza ama-ass. Are you going with friends? Niyakazi nje ngihlale ngihamba noThando mina. Won't you stay? Okay, food will taste good after. Nina, angicabangi Nina. Lo muntu lo uyayibona lento engiyibonayo. Yabona, the food will taste good after the eatables. Asidiscusseni lento guys because nina neyimina mina ngiyinini. Like it's serious. If ngidla manje idakamizwa othi ngibo ukudla kwami ukuthi kukudanganani ay ngeke mina ngiyazidla mina idakamizwa okay nangu sekuvele le mpahla le isanda kuvela manje. I'm sure driver usapick up kodwa akaka pick up nokupick up, but also it's not far because uLonando's that's just up the road. Ngenkathi ngibuye ukwenza ama-lashes I was lazy kuma kwi-drive through ngithi abantu baholile phela kuphela nenyanga abafuni nokupheka ingakanani line ngase nje angizwanga ngeke ngiyenze leyo nto. Take eatables first. The people that get it. How many cookies are in the pack? Oh, 4. Ngizodla 2. Phela ngiyogroova uzoshaya nini u4 ngibuyi. Ngale beningijudge futhi. Ngoba mina nginijudge mina nidla cocaine. Ngithi nidla cocaine nina niqumama nina nidla ama cocaine. Yo, ngizoqunywa. Angakayenzi makeup. Ngiyanqaba. Ngaba nami Nkosi, ngaba nami. Angakayenzi makeup. I'm so sorry. Sorry ngaba nami Nkosi, abeg. Ngaba nami Yehova. Ngizoyenza makeup no. Mase ngiqeda makeup ke. Mase ngithi bo idakamizwa 1 2. Kodwa kumele ngabe ngidla manje because ama eatables awabambani same time. Okay, I feel like the food will hit. Awabambani same time. No. Singenza make othi ngidle ngenza makeup. Ngizodla mase ngenza makeup. Mase ngithi idakamizwa ke mase ngiyabuya ngishaya live ke mase kufika ukudla kwami ngizonishiya la mase ngidla because angeke ngilibele ngidla ningibuka mina ngidla ngifuna ukudla ngiqaba ithambo ngoba ngilithenge imali yami cash. Ngicaba ithambo lami ngicabe ngisho nomcabo ongacabeki ngicabe kodwa so angeke ngilibele ngidla phambi kwenu and stuff yayibona leyo nto so yeah. Bonile ku TikTok sengina 800k followers. Yeah, no, I'm famous. You know, I'm famous. Yeah, I mean, what? Yadlala ngiyabonga guys ungifollowisha labo bangifollowishayo. Sekumele ngivele ku-TV manje. Nje ngivele ku-TV nje just
Anyways, yeah, ndifika manje ngidla ukudla kwami. Udriver angathatha isikhathi sithi I don't have the whole day, like I really don't have the whole day. I just need a little more time. What's ngidlale ngoba won't you say? Oh, singidlala uMadragula. Hayi phela mina ngiyamthanda uMadragula. Ngiyamthanda uMadragula uDrake. uMadragula ngimthanda ngenhliziyo yami yonke futhi. Futhi nje ngifa la efa khona nje. Madragula baba. Yini manje le? Ayibo. Wazamuhle yonke yabonga. Yabona nje bengisasho nje ukuthi no la in the beginning. Like in the beginning right now, I'm still gonna be hot. Wait until I take off this thing. Wait until I take off the garment. Just wait. Photo shoot. Get Get ngizenze nje yibed nje la overseas ifethe nje into ongayazi nje. Oh shembe. Oh, can't wait. Like I really want to be hot. Like I want to be that girl. Like I want all my exes to be proud of me and be like, damn, she's fine. Uyahlanya yena, but damn, she is fine. She's so fine. Mase ngithi ya ngiyazi zinja ngoba nizinja nina zinja. Drake. I just need a little more time with you. Tingling and numbness, again and again, could be signs of vitamin B. You're already hot. I want to be hotter. I demand to be hotter. I demand. Yebana. I demand by fire, by force. Oh shit! This girl. Yazin, guys, sekuyisikhathi manje sokuthi ngiwukhipha u-N. Ayi sengintwempu umfana. Ayi. Ngitwempu manje ngiyighost ngiyashayela-ke ngudriver-ke manje. Sekuyimina othi, hey wena motherfucker, Travisa amasimba, you shit. Yabo sengiyileyo nto leyo sengintwempu manje sekumele ngiphume u-L. It's about time. So yeah, sekumele uphume. Yo, aze washisa ugogo Scottensham bandla guys. Ay. Namanje ngithi ngiyangena la fa. Wow, love it. Nayi le ntombazane. Ay. Angisangeni kuleli page lami leli le-Blackberry way, angisangeni kulona ngoba ngathi ngiyangena nje ngithi scroll hayibo. Hayi cha. Ngiyala nqaba nami inkosi abeke. Khona le ntombazane lena fethe ngiyidingayo lana. Like I really need her. Manje, yazi, you know what's my toxic trait? I won't know your name. Okay, there we go. Hey, babe. I won't know your name. I won't read your name on my DM. Ngizokrema nge-profile picture. Wayishintsha i-profile picture. Ibhaleni lesingisi lesi sengoma lesa leya mpahla leya. Balani leya mpahla cause mina mengiyibhalela mina ungijwayele kwenzakaleni manje. Hi, how are you? Thank you. You won't need a code. They will open for me? Yes, they will open for you. Bye-bye. Won't you stay by me? I just need a little more time. with you. Broad
means that you stay. Ungangijwayeli Slima. Hayi bo kwenzakaleni manje mshaye. Shayanani guys. Lento leyo ukuthi manje abantu bahlale babe obigger person angiyithandi. Like why mele sibe obigger person? Trapane manje. Engisiyadelelana vela shaye ayisalisi trapana. Okay. Ngiyadla mina manje. Ngizonibona mase ngiqeda ukwenza makeup. You said you're doing a housewife. Ngicabangile ukuthi lento yokuba ukuzenza into engayona ngeke ngisebenzele. Ngicabangile ukuthi lento yokuzenza into engayona ngeke ngisebenzele ngabe ngicabanga ukuthi cha no. Ngiyala ngaba nami Nkosi. Bengithi ngizoyenza, like honestly speaking, like this lace, like it's an EHD, like it's so good. Bengithi ngizoshaya middle part, ngazicabanga ne middle part, ngathi no. Papa yini? Awusokuhlalisa. Ngifuna ungizwa ngihlafuna mase ngiyangiscreen recorder mase niyongiposta lapha to uSindi uhlafuna ngazi uhlafuna inhliziyo zabafana. Cha, no, angifuni. Uthi ngiphake kodwa mina wami. Ish. Sifuna ukubona makeup. Yeah, I'm gonna go live after doing my makeup. Or while I'm doing my makeup, I don't know. I think ngiyakodola yazi. Bele ngithatha shower. Elishisayo before doing my makeup. Ngaze ngayimemo ke wow. Ngathi ngikhuluma ithi ngesingampela ke manje ke. Bele ngifinye kodwa. Ma'am, how many inch? I think we 30 inch. Oh no, she's scared. Open your room once again. They will flag me. Ngizophuma mengikhipha. Mina ngangibhalela isingisi nami ngeke ngisibhale. Ngaze nga-right ngathi angikho singile. Ngisayithanda le ngoma vele. You do me wrong, but it feels right. Sounds like my cookie. But running a business takes more. It's all that stuff that happens behind the scenes. Connect those dots. From the front to the back. Don't ignore your student guns. Meridol helps fight the cause of gun problems. Coming in hot. Oscar.
ngamanga. Hlekani. Uhlekani ukephi? Oh, u9 manje. Okay. Bengithi uxoxa manje. Ngiyakwazi phela wena. Asisuka la. Abangifonele ke. I've been dealing with my dad, speaking of lack of patience. Just me and my old man getting mad at basics. We've been talking about the future and time that we wasted. When he put the body together, that nigga's amazing. Well, fuck it, we had a couple coronas. We might have rolled a white paper, just something to hold us. We even talked about you in our couple of moments. He said we should hash it out like a couple of grown-ups. You a flower child, beautiful child, I'm in your zone. Looking like you came from the 70s on your own. I'm under the 60s. Sengathi ngidla touch manje. Amafinyila. We search for better for you or her. Ngilana ke manje. Ngeke ubone isifebe ungasiso. Yes. Ngiyazi ukuthi umfana futhi lo khuluma amasimi. Abafana nje kulezi insuku nje bayitabane nje. You give it but you cannot take love. Thinking about Texas back and forth, she used to. Ay, ngathemba ulalela ingoma. Ngithadla idakamizwa manje. Ubandla unqubeko lona. Uthi ngimbheke ngoba nginesikhathi sonke. Oh, i-fake account yabona ilamantombazana angithandayo lawa. They love me so much. Babuye bafika ngama-fake account basi ngena. Ngcono uyangqongqoza namhlanje. Usek. Okungcono nje. Usek. Awu sibonge. Phela ungqongqozweni uyatheleka nje uvela utheleke. Chomi ngizodla amakhukhi ke since ngingaphuzi. Aw. Ngizoba ngidla. Chomi simetchile. Simetchile. Wow. Ade smash. Girl. Simetchile mama. Wow. Wazona amnandi spend. Chomi take it easy. Wow. It's giving rich. You know, it's giving what it's supposed to give. Angeke usafitha tshwala la. Chomi. Angeke ufithe tshwala mntu oh. Chomi zama cookies metchile. Ngidla cookie oh. Bathina abantu. Wazwa right? Chomi. Uphinde wayofunda futhi? Phina ngakho. Are you still right nje? Ngithemba ngifika. Ngitshela ukuthi nesizele itafula. Sizanami. Hello? Hi, my love. Hi Nez. Uzoqala beqala nathi ekhaya. Ngiyaphila njani? Ciao. It's a little at the Ish bengekho online othi ngene manje ngibheke. Okay. Ningaki. Namhlanje. It's me, you, and then three guys. About 5. Or 5. Khona we invited people but asazi nomba zofika yini but asithi about 5. Okay, no stress. Okay. No stress. Sharp. Yeah. Sharp. Woo! Bengithi ngiyakufonela ngisesalungu ngithi awubiza abafana. Ngakho manje kugcwele futhi. Ngisibazwe Balele fana. I wish ukuthi le wave ibingaka kodwa. Like yabo Yes, ihleli fana. but leli edge la ngala ngathi liyavukana nje liyangibasela. Ngizospray before siphume. Uthi unazi can speak isiZulu ayibo yakhuluma isiZulu yazi. Ubani lo shaka la? Urival. Oh.
Hayi usicela 360 ayikho khona 220. Khona 220. Hey, Bo, can But anyone can record anyone this record live? I don't have this data. Shame. Uthanda izinto ngo R2.50. You guys look good, thank ya. Sibonga. Hayi, kodwa ke ngizobe ngiyehlisa isiketi namhlanje mengiwalk. Ngiyakwazi ke ngoba ngijesa misbehavior dalo. Ngonise club in oil restaurant ngange ngilunge ngalesi siketi. Skate plug. Ngiyakhombisa sithenga Foschini. Foschini. Ine-top yakhona but namhlanje top ayingeni. Ku-right kanje. Faka ihili singi-right. Ngazi phela sengiyiphinda sengiyibaxa kakhulu nami. Usefikile uthanda uzonibhlokha ninye. Angidlali nje mama. Uzonibhlokha ninye. No. Chomi. Chomi lesitulo sakho sizongilimaza. Lezitulo zithipho. Ingapho omkhulu ukuthenga itafula elisha masele zihlala eminyango. Ziyahlephuka plus mina ngiyasinda ke. Man, cishe ngashona. Kodwa lesi sahlephulolo asisilowe ngenza inkophe the other time. Nice outfit, thank you. Uthini bro? Ngidle lesibili I will wait for you. Aw. Babazi. Chomi. Odile ke imali. Right. You're not gonna drink your ride. Lutho yimina namhlanje. Ubuzi mhlawumbe ngizoshaya iglass eyodwa. Chomi. Dala. Kodwa ngomhla ka-21 from umhla ngayenza nini ngomhla kabani? To spray. Ngaye ngomhla kabani Dr. Pet. KwakuwuMonday ngiyakhumbula. Ngiyakhumbula. Sengizohlanganisa 2 weeks ngo-Monday. Yes, no. 2 weeks yeah. Mase ngithi 3 weeks. 3 weeks sengingaphuza. Hawu. Chomi after. Sengingabhemi happily ke. Ihablo ngabhema ke yes. Hawu ngeke phela. Hawu hayibo yini mbulale bani. Isicathulo isikhathini no siphuma nga half past. So requesta ngo 25 past Chomi. Okay. So my phone ikoki. Cabangi. Zolala naye. Masibona umfana omuhle egroove manje makadlula sithi sizolala naye. Recycled outfit is crazy. Hey wena McDonald's hamba bayadinga lapha ama fries ayasha. Yo muru. Ama fries ayasha. Uzokhapha igolo wena. Hawu. You little. Kanti lezi impahla lezi uzithenge ngemali labantu. Hawu. Ungazongijwa indaba yeqe. Hawu. Yes, Luyanda, I am. I'm game as fuck. Gay as I'm so fuck. gay, it's not even funny. Chum, what if I'm gay? Angazi Chomi soba nentombi. Sebafana ngoba mhlawumbe ngigay. Hawu. Are you gay? Why are you gay? Why you gay? Why you gay? Why are you gay? Did this ninja just say no to ikuku? Hey, wena nkoja. Ulastar. Ish. Buza kahle waphapha nje. Inga yakho phapha. Hawu, inkinga yakho kuphapha nje. Hey Khosi baby. Ukhosi Chomi. Ubani? Chomi enosamkhumbula besina wafika lapha lokho nje ngesibingelela man. Jengisela. Khohlwa kanjani mina abantu? Yakhohlwa vele. Doll pretty hand. Kumbe ngiphume ngifike live. Ngikhuphe Nangu mamkhosi. Oh,
Yes. Alright, samkhumbula. What are in those cuckoos? Nsango, babes. Shy already. Khona cocaine. Khona cocaine. Bathi Mofi khome. How ihlubikazi bye baby. Indawo uthatha. Yeah? Ngeke phela ngeke. Bathi umjid utshela mina ukuthi nekhome meaning that awukahle. Ayibuka kahle kambe. Umjida wegay umoshile live asibonanga namarahu. Awu shem ke awuzaba sabona ke. Yonke into amarahu sawabona. Siyawabona nini ke manje Awu. usublokiwe Awu nje. Long legs, you should see me live. Oh shit. Oh shit. Ulingana nalento le. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Umuntu for uthando. Hayi yena ngiright ngendoda mina. Oh. Guys, welcome from Simo Shopping. Why are these people being rude for? And nabazophuma beautiful Exactly, women. like they're being How? rude for no reason. Izinja nje ngitshelela ukuthi kugcwele abafana abangayi understand ukuthi bayini la. How? Even ufuna ukuthi nginike igqaya kakhulu ngenkosi yami Akasho umthintisa ngithi how? ubhontshisi. Bhontshisi. Hayibo. Akasho umthintisa ubhontshisi chomi ngoba manje ngiyabona ukuthi badinwa ukona. Bathi thando nawe stand up. Hayi, ngifuna ukubukisa nami nezwe. Ngezinqe ngaka mina ngizomeduza kwakhe Ngishile. Hayi. Oh. Location today Montana. Montana so I-enter kunini sagcina ukuya. Ngiyasagcina on. Awe ma. Last time besiya khona ne. Yo, ngizothi mangifika lapha ngithi Oh my god. give me a Hi second. guys. Oh my god, it's been a long ride. I'm so emotional right I'm getting so emotional. Cabang ngifike eMontana invite izolo. Oh shit, go make the show. Wednesday. Was it Yeah. yesterday? Wena ke wena yampintshi ingqondo lo kelele Yeah. lokho yampintshi ingqondo athi ngimkhiphe. Awu. Ungamblock futhi. Remove nje mama. Bafethu judging what? Uthi bafethu inchomi. Bafethu stop judging lo mjita is with his friends try very hard to entertain us asibeni nobuntu. Awu philani. Awu ngaze ngakuthanda ngosambotha ngizofaka isandla ephentini. Woza. Abafana mina ngibabhenile empilweni yami. Yo, it's been a while. I went to Montana. Angisho ngithanda itempo wena. Ubani? Ukhosi ave zifela ngetempo nkosi yami. Sagcina nini? Sike ngale na. Sahamba ngakathatha sihamba kakhulu mina nawe no. Oh. Yeah, it's been a minute. Usegqe abudi. Yabo? Ubuza bani? Yabo buza ba? Azosjoy la. Usegqe. Buthe simgade yini? Azosjoy indaba yamabele wena. One source in that Louis awumuhle and your friend is such a vibe. Thank Ngiyabonga. Bro is ruining our view. Askisini guys. Askisini, since when did you? Hey, bo. Thando man, your Insta handle. It's Boris_Jaji. Boriski baby. It's Boris. Chomi sekuze kwafika i-move entsha ilona lelo ini bani igama lakhe kombe lo gqoka leya suit le red Replay. le move le asikaze siyobuka i-Despicable Me. And asikaze siyobuka. Bengiyobuka into mina Chomi ngifana kodwa ngitshele Bukeni. Awungitshelanga phela awungabe i-Deadpool Chomi. ngisho yona ukuthi Chomi i-Deadpool idinga umuntu one sense of humor Yes. ukuze uyi-understand. yayazi 1 2 Angiyazi 1 2 Chomi. ikhona i-1 2 mina ngifuna ukubuka lena ke Hayibo. yo i-Deadpool imnandi mfethu imnandi Mulakelo. ihlekisa kakhulu i-1 Yeah. Choice yakho. Chomi, it was so funny. I actually enjoyed it, like yo. ungakwazi nje ungayena umuntu Bathi olaleyo inwele mama uzithwelephi? ngisithengile ngeke nje ngiyiplug nje lo again ngeke ngimplug baye because yo hayi angiyazi leya service Ubani nesisipho manje? angiyazi leya service mina angiyazi Thando, are you straight? Even if esikolweni mina irula ngangiyinyanya. Irula into eqondile nje. Angazwa nje nayo. uzohlala kanjani
Chomo vele ngihlale nge-art ne. uhlala nge-art Kodwa vele kuphansi yes lapho. phansi lapha ngeke babone lutho. Aw, ay likhi celebrity la. We celebrate this show. We met through a mutual friend, yes, and wasiza ngoba akasekho empilweni zethu manje. Siyabonga. Awu siyabonga Father Christmas wa deliver wa. How nje. Siyabonga. Can I join your table tonight? Please, I'm very pretty, you like me. Sesinabantu sithandwa. Asikisi mama. Yes, babes. And it's not lento yokuthi thina ke Nkosi yami ngizongichazela ngoba engathi singaqala sihlale nawe singekho eclubini. Exactly, sike Funde kahle. Mara safuna umuntu ongenayo manje ayo. Yeah, because I ngisengi-right Chomi akasekho ongenayo manje sesi-right because abantu bafike bayangena bamosha bangene bamosha. Chomi bathi uthenge stocking sakho. Stocking. Sithenge Pep. Ama-stockings ase-Pep. Alright, Chomi. Ngalesa sikhathi ngisafunda isikole mina ama-stockings ami bengiwathenge Pep. Awase-Pep, babes. And iwona lawo engangishuthe ngawo when I was wearing this outfit. Iwona lawo awakarani nokurani. Mawurana nifake Q-Tex. Awe mase fake Chomi. Hayi wena isitabana sakaphela wena. Nje Chomi. Isitabana sakaphela. Chomi angangilalisi lama cookies engizela. Uyakhumbula ngilalisa. Uyakhumbula ngilalisa kudlala omunye umntwana. Lelalanga leliya. Ngoba lelalanga shem. Lutho shem. Aya ngilifisi. Hey, ngizohlala kanjani? Chomi nohlala kahle because lapha angisho la Bele ngiphathe isikhwama esikhulu khona ngizosibeka la. Uyabo iphenti la liyavela la. Levela. Ngithi ngiyibabe ngephenti ama-stockings. Ngathenge Pep. Uthi? Pep number 1. No one can believe that. I know how. I love how true you are to yourself. Wase-Pep. Ama-stockings ase-Pep fethu Antwempu ngangagqoka from high school ke mina yeke. So ngiyawazi ayanilasta. Cindy, take me to watch Deadpool with you. Bathong why wena ungathathi mina? Why kube mina othatha wena? Uyishintsha fast mama. I mean ngi-broke. Wear black panties. Yo. Awabambi lawa khona. Awupenza lawa khona yo, awupenza yo. Upenza Upenza Chomi oku tada. Yeah, wethada ngeke abambi. Kiki, do you love me? Are you riding? When I get no money. When I want you. Chomi ufuna uqhubeka jumping castle yazi? Hayi kanjani manje Chomi? Ngiyakhalela yo. Hayi angifuni i-bounce. Ngifuna i-jumping castle like ngifuna i-jumping castle ngifuna yona. Ngiyakhalela fana. Kiki, do you love me? Do you ask me? Chomi, I smoked weed today. Nginjani Nkosi yami? Ngenza karaoke. Alutho akangibona sengibhemile house party nyana next week Friday. Azohamba ama-house party siyadliwa kuma-house party yo. Unless i-house party nabantu civilized people, like civilized people, you know. I can take you then Cindy to watch Deadpool. I can compromise. How Chomi uzophinda uyibuke Athi wena hayi mina. Chomi khona engifuna ukuyazi uyazithanda lezi zinto zo-magic. Yini? Zini? Is it sci-fi? It's not sci-fi. Lezi zinto zo-magic lezi khona i-series. There's fantasy. Yes, fantasy. Yes. Khona umuntu ongiplugile, you would like it. Like I just started it in The Dead Boy Detectives or something. You must watch it. Say big. Should I red carpet impela? Yeah, house party like kid and play. House party swahamba ama house party. Swahamba ama house party Nkosi yami. Yeah, uzodliwa lapho. Unganakile.
uyayibona iy'ngane manje ngalezi iy'ngane zaku-TikTok meziye kuma-house party ibuya ney'gemegeme zey'ndaba. Bazokudla nje kwi-house party nje uzodliwa nizodliwa futhi nibe bawu-3 osukwini olulodwa. Ngade ngayo kwi-house party. Athi yabrush mfana unuka iphusi izandla inuka iphusi ade tapuni igqeke. Ngade ngayo kwi-house party. Awahamba ama-house party mina. Ngiyayirhalela but no. Kwafika isitoko sabafana ne. Yes. Kwafika isitoko esisha namhlanje. Hayi ngapika nami ngithanda izinto. Sengipika hayi ngadliwa ke manje. Hawu. Tomorrow sekufika isitoko esisha. Sengiyapika futhi hayi ngadliwa. Hayi ngeke. The other day something ngathi how kuzophela musipina la. Ngathi hayibo. Uzophela. Hayibo ayingeke. Cabangi. Is it indoor vibes or outdoor? Indoor angeke. No, thina siyayigruvela mfethu eklabhini mfethu kube mnandi nje asini namuntu nje into esenzayo nje ukuhleka nokuhleba kuphela hayi siyahleba kukhululeka. Waqoka umsangano nje singawu-understand uma umuhle futhi siyakutshela ukuthi wazi wa-right. Right ngempela vele. Waze wa-right. Uma ume kahle nje siyakutshela futhi wow, love it for the Pirates. Why nenze ngathanda ukudliwa? Siyathanda ukudliwa mara abantu aba-right. Sengazuliwe kwi-house party. Hawu Uyajaja. Hayi jaja phela chompela mina ufuna ukuya manje mawuya manje ngizokujaja iqhe yakho leyo. Chomela ngikujatshela izinto ozenze kudala hayibo what the fuck kanti into osandokuyenza Choma izinto osandokuyenza ngayenza ngo-2022 years. No, it's been a minute. It's been a minute. Yo, ngadliwa strong nje ngathi angiphinde futhi. Mhlambe bekumele ngifake i-lipstick red yazi. Ucabanga njani? I think ibizwa scent. No, but I like this. It's fine. Okay. Ngiyibuka ukugcina sesizohamba. Ufakeni uthando kulelo Red Bull angifaka lutho sithandwa sami. Abukho utshwala la ekhaya. Thando, you sound Xhosa. I am Xhosa. I'm not feeling well. I will heal. Shame, you'll heal. Shame, skis. Angazi Chomi ngengibuze. Hayi. No, mina ngifuna ukwazi. Ngiyadlala nje makasho ukuthi nakakho right. Besathi nice people. Niyaphi Thando? Siya elokhunjaneni guys eMontana. She's looking like a woman who needs to be dliwad. Ubani? Yabona Melvin. Buza kahle nje wena TK Griffy. Othi ngikhiphe. uMelvin unegama wayesebenze emayini ngo-1984. Yapha. Azojoyina indaba yeqembu famous man. Esijuza. Yogurt. Esijuzist. How? Ake sengihlephuli sengibise i-foundation. Kep. Lapho yahlephuka. Amathonta amogcina esidolobhe wami. Niyabona umngane wami ukuthi i-foundation iphelile bafana ke yenzani? Labo bafana live. Thando, help a brother out. DM me when I Trinish guy. Boris _Judge. DM me. Banama ghost account nama followers out too. Yes. Bancamela ukubuka kanjani bayazithulela. Labo bakhomentayo. Uye ku Dr. Pet uSindi usipura. Wow, it looks so good. Hey Katie. It looks so good. Ayisuki indoda lana please. Ayisuke le wena kuqala. Man. And why English gender? What if I think I present myself as a woman? What if I want to be called a she and he's calling me a daughter?
Sombhaxa. You understand? Iyaphapha. Disrespect le nto ayenzayo. Fair question Cindy taken. Uhanjiswa uyaphi? Kuyiwaphi? Ngibuya khona lapho How? bangibuyisile. Kuyiwaphi? Bangibuyisile Jesu. Kuthiwa ngiyahlanya mina ngineBhayibheli. Yo! Hebana! Sithi yimina neBhayibheli nje ngicabanga. Okay, yes mama. Awu. Angikaze ngahleka nje that day uthole ehlaphi uyahlanya wena. Awu Jomi. Asakhona Jomi, washo kanjani? Washo ngesitswana, wangithuka ngesitswana. Excuse me, let me take this call quickly. Bani loyo? Umngani wami. Hawu hayi nawe nabangani abaningi. Hawu. Yes girl. Yes mama. Hayi cha. Hawu. Ay, ngisafuni mama wena. No, nothing. I'm making my way to your hair now. Making my way downtown. Yeah. Wena ngithi ngekomunye ugeli but ay. Jomi, got phone there in front of your phone. Babas. Ngiyabonga. Besakhuluma guys. Sikhuluma into serious la. Abantu abaserious. Jomi. Oh, nginescare. Ufuna ukwenza? Ile? Nginescare. Usela. Lento le, tie la brush leash. Oh. I bought it and then ngangiyogrossela endlini yama and then ngayikhohlwa kuplastic we-gross. Cindy, carry on. You said ukuthuke ngesitswana wathini? Ave ngiyithanda indaba. Shame. 100 rand wami ohlephukile Chomi kumele ngithole. Ngiphe wona. No, kumele ngithole. Ngiphe wona. Cha, uzowuthola phi lo piece wala ngoba bayawufuna. Ngiphe wona ngizoplan. Uzowuthola phi upiece? Ngizotshontsha omunye ngifake la. Ukhona lo piece lapha kumele ngiwuqalaze buka guys manje. Ngizobheka mina ona. Ngicela ukuthi manje serious ngiphethe ukhezo ngithi. Washo lo cash down yena wala phayana elokhunjani. Ulo wala phe eBiblos. eBiblos. Ngathi ngiyothenga ukudla ngize Hey! Asikithulele. Yo, ayibandla. Bathong. Okay, uthi ngiyofinya manje. Chomi, please request with the alcohol. Cindy sizohlaba one day leso sitabane. Sitabane unyoko nogqele. Nabonke bomndeni wakho behlangene nama ancestor wakho nje yeqhe. Okay, siyazi why Hawu. Ubona right for sure. Hawu. Akuthiwa wonke umuntu one privilege ukuthi nesitabane. Stop. Hawu, ngisinyela le. Ngisijwayela amasimbi, sijwayela. Qhe. I think I'm gonna get my first stitching a color while I was doing my makeup. I almost cried. I'm like, why am I crying? Because I'm fine. Like, I think it's going to put it very soon. Hey, just come on, this Khalid. So I'm going to come as gold. Kuthiwe mina ngibamba ifoni kaSindi mina ngishow us Cindy. Ninganginyeli nina. Yes. And then doesn't get packed. It be like that. Wow. Yeah. Okay.
Michael Kors. It's a good bag. It's a very good bag. Mina ngathi ngizophuzela ibhulu namhlanje. Kodwa hayi kakhulu khona ngizokwazi ukulala la. Manje sizobuka nasesitabani ahambe uyobuka unyoko. No. Yahlula ngokubuka mina mosa ngisho. Sokusho ukuthi manje kumele ukuthi noma umuva ngimuve nawe nefone on. Bathi sindu guys ngihlele phansi mina. Ngiphethe phone. Ndaba yeqele nikhulumani. Awu. Yabona ngene njalo manje. Angangiganyisi. Azophuthuma hamba ukunyoko. Hayibo. I'm going to carry this bag. It's a very pretty bag. It's a Michael Kors. Ngayithenga nge Black Friday. Manje avaleke nawe nyoko. Avaleke inyoko. Bazongigila amakoti ohlala ngaqaqeki. So ngimlande fast fresh ngimcash wakhe oh. Awukodoli ngithando. No, angkodoli sithando sami. Cindy, what's your name? Eklabini kuyashisa guys. No, it's not even like that. Yeah, you know. Yeah. I'm Cindy. So, like, bazongibuza nabafana. Ngikhuluma isiNgisi namhlanje. Zwaga. Udlalele kude kunami. Ngizokhuluma perhaps namhlanje. Hayi, ngicabanga nje mama. Ushem. Yo, cabanga nje umkhuluma isingisi. Oh, kanjani manje? I don't even have clue. I understand that. I-makeup ona, i-makeup. Oh yes. Yeah. Andinayo nje clue and angisondele nje. Ngiyafudumala nebehlele endlini yami. Boris o tlamme welcome to mami survive. Ke bang o, who be you wena? Malethabo. So athi ngene ku live yakho ngibheka ukuthi no ubani Malethabo angiboni kahle. Yeah. No. So it's gonna sound bad on the people that are listening if they can hear themselves speak on the other phone. Konje wena uthe bonile ukuthi Malethabo bani? Maybe that other girl that said I must try wearing a black fancy, but lately Let me go to your followers. I can search most on your following. Jim, only you can see all your followers. Check on my phone, then. I'm going to go Instagram on your phone. Only me I can see. Yes. I don't know. Only you can. I can't search people on your following list. Oh, is it because of the verification? Maybe. Oh, I see you, Malta. Now, guess what? That's your Moore Scott. Is this Tando? Yes, baby. Boris ngicela ukubona outfit ngizophakama manje guys. Kade ngikostile musungithethisa sifebe. Fucking bitch. Yebo. Usentomi real. Athi hayibo. Athi manje sobuka lesisitabani. Hawo. Ukhathela musinqondo impintshini. Amehlo akhe akasafuni. Nje ngibene come back fast quick in a hurry. Yo. Oh. Angazongilokotha mina. Bonile uKhalibi. Umithi futhi. Hayi le ngane mayilahla yona iyamitha all the time. No, but akabazobuyelana. I think it's just that. Sesiyazi. Jomi isikhathi sokuthi ukhuluma isingisi manje udriver sakafike. Okay. So sikhuluma ke sithi. Thando ngizakubetha you're not replying. I am replying. Okay,
Okay, sengigqoke iphenti elimnyama sengipractice uhlala phansi manje. Ya, igqeya ibonakala. Uthi nje. Yeah. Bazoyidweba manje. Ya, inkomo kagogo ayibonakali Yeah, so. Thanda what's your handle? It's Boris_Judge. What is handle? Boriski, Follow him, baby. nigga, a piece, 100 rand. It's Boris_Judge. And again, funa leyo piece leyo. Leyo piece leyo ngiyayifuna. Choma udrive ufikile. Sibheke ke manje. Where's my bag? Where's my bag? What's my man? That's a really good question. Show me. Huh? Where the fuck is it? Where the What? fuck is it? Oh, What is where? There we go. Levi. What is where? What? Yo, you can go ehlisa yona isiketi kuyoze kuse. What? What is where? Ah, mfana. You look good. We do. Yeah. We do. And you like it? We do. Okay, bye guys. Sanitary business. Bye. Ngiyekise leyo.